Kusile. Siyanibingelela Nkosi yami, siyanibingelela ngegama leNkosi uJesu. Sinibingelele sibonga ukuphila namanje nakusasa nayizolo. Kusazoba njalo ke thina siyophila bethanda bengathandi. Kusemhlabeni la umhlaba kaNkulunkulu nokugcwala kwawo angeke kuhlale kunje. Lalela ake sisukumeni sonke singazibukeli phansi ngoba uma ngithi umhlaba kaNkulunkulu ngokugcwala kwawo akekho umuntu ongakuvimba emhlabeni ukuthi ungenzi ini nani. Isigadla lesi udokotela wethu wena uvela ushuthe kanye ubaleke angibaleki angithi vele okuningi konakala khona la ekushutheni akunankinga mina ukushutha kodwa okubalekile ibhizi mayisangibambile yobe ngibambile abasukuma abantu ngempela kodwa ukusukuma kwabo baqonda ukuthi ukwelashwa kuyini, udokotela ubonakala ngani, udokotela kumele wenze njani. Ngempela ngikhona ngamhlabela ingane ejozini kwamhlabela ingane angikhona ngiyatholakala ngodokotela u2+2 usigadla senyama esafela emazweni undaba zabantu ziyakhulumisa umakhuluma kwahlula iphoyisa abantu abafike kimi bezoyikhalela Nkosi yami abakhalayo nabacelayo bezoyicelela bathola impumelelo baye phambili ngoba isikhathi asisekho bakithi ukuhlupheka silweni nakho. Ningasabi ukuthatha izinto, ningasondela kimi nizobuza, nibuze kabanzi ngezinto. Ubuze nje ukuthi kodwa lolu phondo olwani, ngikuchazele. Lesigubhu simeleni, ngikuchazele. Ngabe uthwasila uthwasanga, udokotela 2+2 khona. Ulekelela umuntu kusukela phansi kuze kube phezulu. Ungalahli ithemba ngiyatholakala. Inamba yami 076 45 400 ngekuhlale kunje la emhlabeni. Ngifuna siphusheni sonke size siphuke empumelelweni. Abaphumelelayo kanti abanjani, abahlupheka ngoba kwenjani. Akekho umuntu odalela ukuhlupheka, sizolwa. Mina ngiyalwa ukuthi wonke umuntu akaphila impilo ayifunayo ngesikhathi asifunayo, akhohlwe abathakathi, akhohlwe izitha. Nakho kubalekile. Musani ukufuna izinto nibe nizisaba. Uyafuna ukuphumelela uyasaba inyoka, uyafuna ukuphumelela uyasaba uTikorosha, uyafuna ukuphumelela uyasaba umkhufu. Kanti ufunani? Sengibathe ngunika lokhu yeba ngiyasaba, sengibathe thatha lokhu. Lalela ukuthi ukuphila kuyimfihlo bese uyekela ukuthatha igroup uma uyofuna into ephilayo. Ungahambi ngisho nanomngani. Uma ungekho manje usuke wedwa uye kudokotela. Suka wedwa kudokotela. Thatha into yakho siyabonga papa.